Awusese Ukhuziwe. Yeah, alright. Ngishapo kuhamba kanjani? Ngiyaphila Yeah, unegama elisha Ukhuziwe wena. Leli gama leli, hayi ngiyalithanda yazi. Yeah. Ngiyalithanda. Yeah, Ukhuziwe shuthe eSouth Africa sinokhuzani. Ukhona Ukhuziwe. Nokhuziwe. Owasemthatha. Hey cabanga. Kade ngagcina nje mama. Hayi mngani nami ngikhumbule ngihlala kude mina. Yeah. Yabo xa ngithenda ngena la bendizo odela abantu yabo. Yeah. Ngiyabhatanisa kufana. Sekhona la upatanisa khona. Yeah. Ya order like amateki. Yeah. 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 Now uphusha komshikashi kwamateki. Hawu. Akazawo manje Manje now uposta ku WhatsApp. Ngiyaposta. Sazama lo saqala kancane kodwa sendifuna ukuposta. Usufuna ukuposta. Cha kodwa yeah. Uma ukuthi uphusha lo mshikashika yabona uma ubuye emthatha. Sizoyibiza inamba yakho la ku Facebook abantu bangene kuwena ba-order. Yabona lapha ndlela khona sebeqalile. Sendibona bayaqala. Yeah. So phusha sonke. Bafikelwa yile nto ukuthi mandimthathe. So phusha sonke nami ngiyawaphusha kodwa bathenge kuwena bazobe bathenge kumina. Yebo, abona ke awu. Xa phela kumina ngizothatha wakho ngiyawadayisa. Yebo. Yabona ke. Xa phela ngoma ngiyathatha wakho ngiyawadayisa. Ayaphela. Mina ngithi hawu Ukhuziwe kuzobe khona emcimbini kaKhuzani igcwalisa spring picnic. Kanti wena kusasa uyahamba. Cabanga bengisithi nami ndiyaya. Fonela izolo. Bathi bacela ukuthi ngifike kusasa emakhaya. Yeah. Bengizimisele nyani uba khona nje ngiyobona nami andazi ngisho. Uyobona nesihlobo sakho. Ngiyobona nesihlobo sami ngicabanga mhlawumbe kokugijima igazi. Ndibona isihlobo hayi lo hamba igazi. Yeah. Kusafuna iqhawe like lehlela umcimbi ngapha ku Eastern Cape yabo. Yeah, awu yabona ke. Awu sekhona nami ke ngapha nayi. Awu. Manje unjani nje ukufisa ukumbona ngelinye ilanga uKhuzani? Ukumbona ke mina ke because bengamazi shebafuna. Sengifana ngibonisile intuka lapha endlini ukuthi abuka nansi album. Hey sengibona ku-album ndithi hey nyani manje shoot album this big mix ngifuna ubone nyani kuyafana na. Ngoba ndiqondi bangahamba umjondolo wonke kuthi hayi Ukhuziwe. La uyakhona kuthiwa nangu sesikaKhuzani. Hayi seyiwase waphethe kunyonda hamba la emayezeni kuthiwa kusenila khandwa khona amayezi. Hayi baye kukhanda insimbi papa begqoba iyeza. Bayema abantu bathi nangu Ukhuziwe. Bathi uyena. Uyena. Ngithi mina usawuyena ndasala isigqoko ndasithi. Noma ngangibona bathi uyena noma ungasala uyena. Bahlezi bathi ngisho ungafaka iwave kodwa yena Ukhuziwe. Hayi bayasho kanjalo hayi bayasho ndakhalela ukumbona yazi. Mhlawumbe ngizombona yabona kusasa. Bengizombona because bengizoba khona nje. Da uzombona kodwa ngelinye ilanga. Kodwa mithi ngicabanga ukuthi ayiphelanga. Yeah ayiphelanga. Hayi khona ngizothola ke. So wena emthatha uzobuya nini? Manje ngizobuya ngoDisemba. ngoDisemba. Hayi izobe ingakapheli. Uzobe ngapheli? Izobe ingakapheli imicimbi. Hayi ke ngizomane ngithola umcimbi ke nami ngizama ukuthi bekhona. Indaba izoba phezulu kwawo. Ngozwa kahle. Yonyisa amadolo phezulu. Khona i-comment yayithi lana abantu base Eastern Cape bahlezi bedake ngisho bengadakiyo beza umfutho. Hayi isigazi sentile manje ashukuma nje igazi simuntu nje ubona nje ukuthi nje une energy. Yeah. Kuthethwa khona nje. Ngisho ngadibana naye umuntu wasemthatha kuyafana nje uhlezi. Enomfutho. Yeah. Yazi indaba sibekutheni besifuzela ama energy kaKhuzani. Uyabona la wangisho clinic ngisho ungatsala igazi nje bekuthiwa i-rebooster yeke. Hayi xosele yona nje vele ukuthi hayi awunalutho ungaqhubeka nalento iKhuzani. Yeah. Ngiyakutshela. Ube kusasa buzoba khona bese uyaphuza nawe. Uyabona ke sosengibakhombisa ukuthi aphuza kanjani. Eclinic udokotela bebathi qhubeka. Yeah. Le drink iKhuzani. Akushiyo uba hayi necaffeine. Hayi. Yena bekile kanjani necaffeine bekuthi right kabi. Hayi ngizoyithenga ngisho ngekho ngiyithenga ngiyibeke. Uzuyithenga uyibeke. Yakhumbula sayicinga kanjani la eThekwini la? Sayicinga kodwa nani ngeke ayiphuze. Hey ngangifuna kabi nami ngaleli yalanga ngaleli ya. Ngikhalela ubeke la copy yona ndiliphethe. Awuphakamisa amashiya futhi uthi. Kuba up. Mina ngibona amashiya ngithi Ukhuziwe. Bahlezi bathi ushoda ngesitsaka kuphela. Yini isitsaka? Isitsaka ile. Sila. Yeah. Mana kuthiwa yini isitsaka ngesixhosa? Umhlanhla. Ha, umhlanhla.
Yes. Makuthiwa ungazongigezela wena. Hayi bo, sizoqela umuntu. Azokuhlanyela. Sicela kakhulu. Yazi uyangigezela wena nkwenkwe. Yo, ungabavuma ukuthi inkwenkwe. Hayi. Yini inkwenkwe kanti? Yo, inkwenkwe. Hayi lo. Umntwana sakhulayo inkwenkwe. Yeah. Yeah. Oh, basuke besixhaphaza sibedala ngoba bathi yebo wena nkwenkwe. Ubefuna okanye igoloze. Hayi ungabavuma into. Ha. Ubizwa kanjalo uthi inkwenkwe indoda. Ukuthi uthatha omzima zongathi uyindoda uthatha. Yeah. Hayi webabhema niye kusibiza ngenkwenkwe. Sesizwile ukuthi nisibiza ngenkwenkwe nje basibiza ngabafana. Hayi mina ukuthi umfana iglisi yaba uthi umfana hawo. Uthi xa uhamba nje khala ingca khala fa. Yeah. Akho lo muntu ofuna ukubuza uza umfana naye ingca ikhala fa. Umfana ke lapho. Yeah. Ngiyothi mthengwa ngoba uthi inkwenkwe hayi. Kodwa ekhaya bayabhoreka nje babehlezi nawo. Yo, ababhoreka ekhaya yo. Ekhaya ndishiya ugesi ungahamba. Ngisho ngacisha ama-radio. Ngisho ngacisha i-radio. Yabo bedle nabo mina. Abantu mameli cisha i-radio. Ufuna abantu mamele mina. Yeah. Nekhaya letho ninawo kumanyelwe. Ize baze bathi bakukhumbulele ukuthi uyimbuka nje. Yeah. Kodwa ngcono ngoba ulwi namuntu sokuyixoxela nje. Ngiyayixoxela nje. Ngiyayixoxela. Yeah. Ngoba qhatha ke manje baqhatha ke mina. Ukuze ngifuna bahleka ngithi ngeke ngizohlala ngishoni oshana nilanga bengahleki. Yeah. Fanele bahleke nokuhleka. Ngikuzwa kahle ngiyayithanda lena ukuthi ufuna ukuqala le yamateki yabo nje manje isikhathi sokuthi sibonane siba sincane mina ngisayifuna leyo ukuthi uthole isipani uzosithola futhi isipani yabo nje masizo lokhu sidane sihlangana uzosithola isipani Sitholile ndixolela isipani apha eThekwini Ndashaya transport. Ushaya transport. Imali right futhi. Yeah. Transport kukude mawusuke eMlazi. Yeah. Mawusukuhamba ngesitimela kusuke kuzoba late. Ankosemlazi mina sezelisha. Sezwelisha. Sezelisha. Mina kuhlezi kuduma umlazi ke. Wonke umuntu hleze bengibuza ukuthi ngosemlazi nengosemlazi. Imina lokudukisayo. Hayi ndukise kwasezwelisha mina mawothe. How? Athi khona inqanqo sakwamashu. Sesincane ke lesi sala. Yeah. Yeah, sezwelisha. Oh yeah. Hlale mawuthi. Yeah. Wathi uhlala kwakho. Hlala hayo hlala kwami. Hlala kwami mina nje. Ngiyakhumbula khona irent la isho uhlala kwakho. Hlala kukhophi lami lapha. Kuhle kuba nako kuba kanjalo. Yeah, kufuneka yazi bonke umuntu ufuna uzimisela. Yeah. Iminyaka iyahamba. Yeah, sizoba nezimvu manje. Asibhemi ba. Umshubo lo. Yeah. Manje kusasa nje uhamba ngoba isikhathi. Ufuna uvuke ekseni, ufuna ufike emini pha. Umthatha. Mawusukuvuka ekseni usukuzofika ngabo ba ikhaya. 6 hours andithi. Mhlawumbe uzofika. Uyamthatha was? 6 hours. Uzovuka ngo-6 ngo-7 khalela u-7 ndithole noma yesibini itaxi. Yeah. Yeah. Yo. Ngizobe ndifika kwanje mhlawumbe ngo-1 2. Hayi siyohamba kahle shuthi abantu sebaze bakubone ngoDisemba. Umelo December. Yeah. Afuna wenza short uma uze edrobheni uyangitshela. Hayi ngizokutshela kanjani. Ngisho kuthiwa ngese-South Beach ngizosuka ngize kuwena. Hayi ndizosa. Ngizokutshela xa ngisuka. Yeah. Ngisafuna abantu mina bakhiphe izipho, bakhiphe ama-weave, bakhiphe amateki. Ngifuna bangiqashe ngisebenze. Usho kanje? Angase noma ngathi ngicosha amaphepha phandle kwakho izilokhu zokuthiwa ngibhala usuku. Ngathi ngicela ungishoyenyelele hayi ngempela ndaba. Yazi khona umuntu wangibhalela ku-TikTok njalo ethi ufuna umuntu ofuna ukusebenza. Ike ngamnika i-WhatsApp number yami akabangasabuya kumina. Kodwa bongoba usho njalo. Shuthi wena ukhethile umsebenzi. Andikhethile kodwa nothi onqunyo. Yeah. Ngiyonqumo. Yeah, akuzoba lula yazi mawusho njalo. Uzokumela ukohlala emzini womuntu. Ngizomela nje kodwa kahle amazonyamezela ngoba nditha. Uzonyamezela uthetha kahle nje. Uthetha kakuhle. Senetho lo mnaqalo noma angaqumba kana mhlawumbe okanye manje simzekele ke notata wakwakhe yabo. Ngoba utata wakhe mhlawumbe axabane mzofuna umthethisa qale. Waxabene notata wakhe. So uzonyamezela yo. Uzonyamezela. Ngcono. Ngeke wasithole kodwa isithuthe ezikahle nayo. Ngayohlala. Yeah. Isebenze. Bengizobhala indike xa ngisazi xa kuphela inyanga nemali. Ndiyayazi bezenzani. Ngoba into ebalulekile imali. Ufuna nokwakha pha. Ufuna nokwakha.
Oh la uhlala khona kuphi sezwelisha? Yeah, ngoba ndenza ama-cottage futhi imali ize ngenye imali yazi imali zanya ngemali uyabaxola endawo lona wespace esincane lokhona isikhala nje itshanisa lapho ufaka umuntu parent okuphela inyanga ungena imali yes funeka kanjalo yabona ndokha nje lapha hawu ngoba nemali kulapho ke uzokwazi ukuthi noma sendipentshelwe kulo msebenzi ngisebenza kuona sengiyahlala ke yabo yazabe ndinemali seningumastandi kwami yabo nami sendenze yatenza ngabiza umuntu ndimqasha nami ngicela ngihlambele izitya bonke shit baqala kanjalo kahle kugcina sokungasewona umjondolo sokuyiblock. Yes kuthiwa kalo umsebenzi yabo umsebenzi uthi umsebenzi awukhethe yabo xa ungasebenzi kona awukhethe umsebenzi usebenza ubonela usebenza kona imali yakho incane enyamezela kodwa uthole lo ufuna umsebenzi ufuna imali because imali iqala ibe ncinci kodwa sesiphetha sesiya kwi-festive season ngathini nje utshela abantu ukuthi bayiphathe kahle bajive bayiphathe kahle abadrivayo badrive kahle ingozi endleleni badrive kahle nje umuntu ungasangafaki yazi abadriver ngasebenza kanjalo umuntu ungasangafaki igospel nje indlela yonke njalaleli igospel nalapho kushunyamelwa khona nje yabona i-radio nje yabona njengafaka amagqomu nani kodwa masikhanda akamfaka afakhuzana kuphela afakhuzana abakhuzani hayi uya isekebule nje uya Joburg afake nje nje eMpumalanga afakhuzana afike phansi abajeni bekusho Ukhuziwe nje bengafakhuzana indlela yonke ke yabona nje isithuthe zengasizwe la ngicabanga ukuthi bayizweleka bayiphathe kahle kodwa ke yabona nje bekunje unyaka nje sewuvalelise kahle nje siphelele bawukho mnandi ukuthi uzokuthiwa ushoniwe endaweni ethile yabona lonto leyo ayizondaba zimnandi lezo ukuze nangonyaka ozayo sizobona nasiphelele sibonana abangizovela ndithi ngoxa kufika la nyanga bengicabanga kodwa ndibone umuntu okanje manje ngisamboni hayi funa njengoba sibonene phinde sibonane